Nginibingelele bakwethu ngikhuluma ngeduku lenhlanhla namhlanje. Iduku lemali ukuthi yini leli duku la 8.5. Le duku lihamba lamabhavu. Ushawe amabhavu akhona. Uthola amabhavu akhona awu4. Uma sikhuluma ngeduku sikhuluma ngaleli duku. Iduku elimhlophe nanti angalenziwe lami namlela ngeke ngimuntu engenayo. Nali iduku iduku lawo lwe. Masikhuluma ngeduku lenhlanhla iduku lemali. Ukhohle indaba zoyiqhudeleza la utshela ngazo bedlala ngawo iqhudeleza inyanga. Munge unyanga uzomabhizinisi udinga iduku lenhlanhla ilemali ileli yabona. Nansi linemfihlo la uyakhipha kanje umuntu washa nayi imfihlo yeduku. Uma seliwashiwe selineke uyalineka uyalomise ebese uyalivala. Ebese ukuthi emalini oyisebenzayo noma emalini oyisebenzile before uqala ukuyisebenzisa uqala uyisonge ngalo iduku uyibeke ngalo iduku ukuze libone umsebenzi wakhe. Uyalikhuthaza iduku lenhlanhla yemali uma umuntu ogembulayo umuntu onebhizinisi umuntu onebandla onesonto umuntu onebhizinisi ongafuni ukugquma uphalaza nanti iduku lemali bese kuba yakhi oil le oil le u10,000 emuva bese kuba ile oil emhlophe ile oil le ka 5,000 yosomabhizinisi abadayisa benza ukuthi kodwa uma ugembula nansi oil ebufa yabantu bagembula hlanganisa u10,000 uze nobisi uze nemali emhlophe uze namaqanda ufake ebhavini shamabhavu qedwe ufaka shamabhavu unikeza lo msebenzi omuhle kakhulu. Ingcingo ziyakhala ngekhaya consent office iduku ugcina nawo umshini njenganathi nje ngekhasina imali yakhona sibale emshinini yabo gcina nawe uyifaka nje kanje imali yakho imali yeduku ningakho iyangazi anje iduku lemali umshini uyayibheka imali ukuthi iwala uyayibheka umshini uthi uyibala uyibheka ngoba nendumba nawe nje kanje webhaya capable of calculating iduku umsebenzi weduku igubhu ezenyanga zoqondisa umsamo nobunyanga ngingagijimeli kakhulu egubhini igubhu ezabantu abasebenza umsebenzi wokwenza ngale mgijimele iduku nanti iduku 8,500 siyageza ninike iduku lakho hambe uyogembula abantu abadlalayo lawo superbet yokuthi bomgembulo kanjalo mina nginikeza imali ngebunyanga bami iduku so iduku masuqedile imali yakho uyifaka kulona iduku ze uyibeke imfihlo eswedon kanjalo edon ngisho 200 rand edon uyivalele ephaketheni iduku lakho ijwayelane nemali uyabona nje manje iqoqele yazisula ngalo 100 rand ngifuna ngalo 100 rand ngicine linginikeza imali iduku bafana beduku iduku imali wobuka ukuthi obana abaphathi iduku ubuka amakhosi aphethe izinto ubuka amadoda aphethe amabandla amakhulu ukuthi aphathi iduku enjani elinyama noma elibovu noma elimaroon limhlophe uwulwethi ayelini indoda ephathi iduku lemfihlo ilande kwaulwethi asazi ukuthi imfihlo ifakele ubani kodwa ke imfihlo khona uyibonayo la endlini. Ngiyabonga kakhulu ngicela nibukele uBlack Life TV kuBlack Life kukhona ishow yami ezongena ngicela niubheke niulandele uBlack Life niphinde nibukele Kwa-Mhlaba TV YouTube channel niphinde nibukele kwasukela yaka 1 TV. Inkosi nibusise ngimthanda nonke ozani ngizothatha iduku siyabonga.